Sanibona kulo abakhona emakhaya. Ngiyanemukela kuma channel okhulumako uMthanazi uDlamini. Bengikhanda lapha izinto ehamba ziyanele spread. Zizawufika lapha eThekwini, Jozi, Newcastle, Emelo, Secunda. America, Zimbabwe. Akukho lapho zingafika khona izinto lezi engizakhile. Njengoba nibona kubhaliwe la isintu sethu mayibhunyisa impepho into zamadlozi stembu sami lesi. So mabox ayahamba lawo. Fonela Mr. Shilwane 072 646 2335 Mr. Shilwane. Nesigezo phakathi, nilocksmith phakathi, niwesicitho phakathi, kunempepho, kunentambo, kunamanzi, kunale nduku le enkulu lena edula kakhulu eyesithunywa le. Nayo isithunywa iyasukumisa eyokubhobosa le nayikhona phakathi. Fonela Mr. Shilwane akwazi ukuthi akunikeze umbukelo khona ekhaya. Umfonele nangamthola ubuye kimi njengomthanazi njengoDlamini. Siyasebenzisana noMr. Shilwane. Inkosi kubusisa umbukelo khona ekhaya. Siwenza ngamanzi. Ngingena kakhulu emanzini emphomeni, ngiyakhuleka, ngithandazela abantu, ngiphilisa abantu abagulako nabaseyinkingeni. Into ezomuntu zivuleke. Ngumprofeti okhuluma kuDlamini. Ubuye bengamela lapha ebandleni lakhe ezaweni. Inkosi kubusisa, siyabonga.